Sanibonani bafethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kwi-channel ehamba phambili Radio Inkezo. Mina-ke nguveza ukuthi ungakho malo bathi la sibona abagumede. Ngiphinde ngikhumbuze uma ukuthi usemusha ngiyalicela uxhaso lokuthi usubscribe ngana kwethu, ungakhohlwa nokungilandela Facebook @Radio Inkezo ZA. Ngaza kwethu umholi omkhonto wesizwe phathu umnumzane Jacob Zuma usethelekile esikhungweni semiphumela ye-ICC eMidrand, lapho kulindeleke ukuthi akhulume khona nabezindaba. Kusokhumbuleke kwengane zakwethu ukuthi kunamahebezi ukuthi engathi u-IEC ube nomkhoshosho bekhono la bekuthatha khona amanye amavoti angabalwa ngendlela. Ngane zakwethu angazi but udaba oluphelele soluthola khona lapha engabe umnumzane Jacob Zuma uzothi ukuthi fahla kancane leyo ndaba. Sakhumbule ukuthi nasemini sike sabika ngodaba la khona amalungu e-MK amathathu akade kukhuluma khona nabezindaba ukuthi abantu okanye abalandeli be-MK abamusa abehlisa amaphaphu lapha nakudaba la lushinda khona u-IEC ukuthi sebayazi baphethe nobufakazi ukuthi kukhona ukurojo kube khona bazoludingida nabo kanjalo no-IEC abantu abangasheshi bayingene laphana. Kodwa ngane zakethu cha lolu daba kusuka nokuhlala soluthola laphana kumnumzane Jacob Zuma mangabe ezothi ukukhuluma ngayo le ndaba. Ngaze ukuthi ngela sponsor ngiphuma kanjani mina, kodwa ngingakhohlwa ukuthi usubscribe ngingipha nje uxhaso lwamahhala. Ngane zakwethu bese ngilandela futhi ku-Facebook @Radio Inkezo. Sengiphuma kanjena ngiyabuya futhi nezilandelayo kwe-video elandelayo. Siphatha kahle nosuku lomnandi. Ngithanda. Bye bye.